Ngathi ngavama umusa kuvame isibusiso phela impilo yakhe kama kupastor ngithandeni ufike udaba olamaphupho njengenjalo ukuthi number esese kuphela kusona nesithi 50 ntambama khona njengoba sithi number esese ku-9 kuya 5 ntambama sikhuluma nomuntu ongumlandeli isinode bangama-member aleli channel isinode bangabalandeli baleli channel ibona ukuthi sikhuluma nabo amahle enxele uthi ngibingelele ngisacela ukubuza uphupha ukuthunjiwe kodwa ubuye uphunyuke ubaleke yini ukuthunjwa ukidnapper noma if you have been kidnapped or abducted, yeah, kuthunjwa lokho. If you see yourself being abducted by someone or being kidnapped by someone, it means uyathunjwa wena kunomuntu okuthathayo ukuthumbayo angahamba yokuvalela endlini, you get kidnapped and put into the car and then drove to somewhere and maybe and being locked inside the house or the container, whatever. Kubi uphawulubi. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha engathi uthunjiwe noma uyathunjwa uphawulubi uma ukuthi awukwazi ukuphunyuka. Lusho ukuthi kungenzeka uyathwetshulwa noma ke wathwetshulwa kudala kodwa ke akulula ukuphunyuka kulomthwebulo wabathakathi. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha uthunjiwe kuye kube uphawula uhluma uphunyuka noma kuphunyukile ngoba lokho kusho ukuthi angeke ize iphumelele imizamo yesitha yokukuthwebula. Amahubo 68:20 lithina uNkulunkulu ngoNkulunkulu wezinkululeko ukukhipha ekufeni ngokukaJehova inkosi. 3, kuyenzeka uma uphupha uthunjiwe kuba uphawula uhluma uphunyuka noma uphunyuka lusho ukuthi luyalukhomba ukuphulukiswa, ukuphunyuka noma ukusinda emizameni yesitha yokuthwebula. uJeremiah 30:7 maye kulokhulu lolusuku alukho njengalo, kuyisikhathi sokuhlupheka kukaJakobe kepha uyakusindiswa kuwukho. 4, omunye angayibuka lento ukuthi uma uthunjiwe kuwuphawula uhluma uphunyuka ngoba lokhomba lokuphunyuka noma lokuphulukiswa noma lokuphunyuka noma lokusinda emizameni yesitha yokuthwebula okungenzeka umuntu njengamanje okunamakhambi owasebenzisayo ukuthi uphume kule mithwebulo. So lawo makhambi uma nguleli phupho lifika ngoba wena kunamakhambi owasebenzisayo, ngabe uyagquma noma uyaphalaza noma uyageza noma uyazihlambulula bese uphupha ukuphunyuka ngesikhathi bekuthomba ukuthi kungenzeka ngenxa yale mitho oyisebenzisayo uphunyulile kule mithwebulo noma ke kade ukhuleka uzila. Cool, siyabonga. Bless me. Siweni